Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu ukuthi eXhiba kaNazaretha. Kwanzo isabatha lesekuseni siphathelwa ngumfundisi Simelane wasesimenyiwe inkosi imbusisa. Osiyamakhosi. Umthandazo wesabatha. Imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Osiyamakhosi. Ngocela umvangelo uMadonsela wasesimenyiwe angelekelele ngomthandazo wesabatha. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo izizukulwane. Senkumbuzo yokuzila. Inkumbuzo kaNkulunkulu. Ungino Jehova Anazaretha
isandla lenkosi masikhuphe isithandaze amen. Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu omdala weinsuku, bingelela amakhosi abafundisi bavangela abashumayeli nabakhokheli nenkhamente yonke engcwele egameni lonyazi amen. Bangcwele khona isisho sithi indaba uyizwa ngengane abantu ozoyibonela. Besizwa ma bekule ndawo bethu abantu bangabantwana abancane. Uxake ukuthi le mpunga engaka ethi ngumntwana omncane kusuka lapho. Nkosi yami ebuhleni ngake cabanga kwakuJanuwari ngihleze emva komnye umfundisi eMeklompopo. Ngambona ekhala inyembezi. Ngaxake ukuthi ngabukhalelani kodwa namhlanje sifikela mina. Nkosi yamakhosi ngizocela ube ngakimi. Cela ngesihlabelelo 143. Oh, go kholwa kwethu akulobu Nazareth akuyithwala yeli bushelele selidlula Tanda Osilandi Aulapa Seyakona Aukala Tenisibi Elapa Bangcwele basezulwini sisendabeni enkulu endabeni kaShembe. Bangcwele besisebenza lapha sisebenza lo muzi. Sebenzile abantwana babantu. Bejabulile bakha lo muzi omuhle ayibonge Nkosi. Khona ke lapha sineyifundiswa la esontweni. Asingixoxela ke sinye sithi siyagugurisha. Ngase ngiyasitshela ngathi uyabona uyogugurisha uzofika ngisho eDubai. Usekwandeni lapha ayibonge Nkosi. Angazi le pulpit ngizomcela nje ngomoya okholo ukuthi awugugurishe ukuthi lo muzi nalo pulpit ikuliphi lelizwe. Ngoba into efulele le pulpit kuthiwa iqhamuka eAmerica.
ayikazi ifulele lapha eAfrika hayi South Africa iyaqala ukufulela ngokokuqala ifulela la ngicela ke lo bhuti wami omhle kakhulu ogugreshayo ayabuke lapha hayi ukhona omunye wathi esakhile nathi uzobhidliza angazi angisho umuntu uzobhidliza yena kodwa ngicela nje abuke Nkosi yami hey basebenzile abantwana babantu ayibongosi hey fikile uNkulunkulu simlandile uNkulunkulu sizana esadlule eMaduba safica umhlangano eMaduba ayibongosi amen sedlula safika oPhongolo safica umhlangano kona kuPhongolo kuthiwa uPhongolo lumenza bomva sazi noma bomva igazi noma kubomva inhliziyo zabantu bakhona sazi kodwa kuthiwa uPhongolo olumanzi abomvu ngasho bona bakhona yabona ke abantu makuthiwa bageza ngamanzi abomvu baqaphela seze Peter lapha ingane ezifundiswe zithi kuse Peters safica abantu bevalile egalaja ngathi ngiyangena ngithi ngiyothenga lokho okuphuza ngafica ngasekho umuntu esitolo sakhona ngafica belungu eminyango bebuka belungu feza thela imoto petrol kwasekuthiwa nansi imoto kaThixo isigcwele kwenze njani athi uma isigcwele kulungile phela imoto isigcwele iyahamba uNkulunkulu ethanda abantu bakhe Nkosi yami wathi imoto ayibuyele eceleni bayibika abantu wathi akuphuma imbengu uThixo bangcwele kwakho ehla abantu beshayela amaloli bapaka iloli ehla umuntu cela ethi hayi khumli cathi athi nje umuntu ngifuna isibusiso hey uNkulunkulu onyaza ayibongosi asazi kodwa ake sifunde Matthew 7 verse 21 funda bhuti uMathabela mnike nombhombo fundele kahle nje mfana mfowethu ngoba phela wena uthisha ke mina ngaze ngubone nombhombo kathisha ngiqala ngowakho nje umbombo kathisha Matthew 7 verse 21 akusibo bonke abashoyo kimi ukuthi Nkosi abaya kungena embusweni wezulu nanto ke icala lesihlalele singaqhuma sigide sithi ngolwethu unyazi kodwa mhlamba siye embusweni wonyazi funda kuphela owenza intando kaBaba osezulwini kuphela ngowenza intando kaBaba esezulwini baningi abaya ukuthi kimi nanso ke inkinga Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho na ngegama lakho entabeni yaseKhenani na nangegama lakho asikhiphanga yini amadimoni na nakho ke bakhona phela bakhipha amadimoni wakwangikhipha nami umfundisi uKhumalo kukubi angikhipha amadimoni asho ukuthi azokwenzana wathi hamba ngilongasinda lokho ayibongosi asiye nangegama lakho asenzanga yini imisebenzi emikhulu eminingi na kungenzeka kuba wenzela imisebenzi emikhulu neminingi uzenzela wena wenzela unyazi fona khona ngiyakusho kubo ukuthi angizanga anginazi sukani kimi nina abenzokubi inkosi kusise Manazareth asingenza kubi Sambulo 22 verse 13 verse nje lodwa sisendabeni enkulu Manazareth yonyazi silandela uNkulunkulu sibonile 22:13 Ngingu Alpha no Omega Alpha no Omega owokuqala
owokuqala nowokuphela. Owokuqala nokugcina inkosi ibusise. Lapho asiphoqi ukuthi thina owethu Alpha no Omega Unions. Manazarethe kulelizwe sifike eliphuthile lelizwe. Kuyingakazine imvula. Kodwa kwathi mangena unyazi yaqala phansi imvula. Kwani imvula, kwani isichotho, kwakhithika imvula. Wakhona amakhaza, wakhona umoya. Ingani sekufika uAlpha noOmega. Kwaphila yonke inhlobo yesilwane esiphila ngamanzi. Sake sihamba noluphoko sawela. Siyobona sathi abuke imfula ishile. Sasola nalabo benza amanzi kudayi. Ngcono bema bepompa amanzi bafaka ithange ngezansi. Ukuthi luwaphusha amanzi. Ezosa ngamawala ezena la ekhaya. Kodwa ngoba sekufika uAlpha noOmega oqala nokugcina. Zonke izinto sezikhona ibonga Nkosi. Sale Peter kwasuka isidumbu. Angena umshumayeli lapha eDokotela wathi imeya ziyalwa zasePititivi. Zitha itshelwa ngani ukuthi kudlula unyazi. Nazo zibe khona. Futhi ubani lo odlulisa unyazi eGalaja. Ngoba unyazi bezizolungisa indawo yonyazi ludlule khona. Kusho imeya ezingakholwa ayibonga Nkosi. Kodwa ngazi thina sikholwayo. Madoda kulezi insuku sesikhathi enzima. Ukhona lo mdanso odume kakhulu okuthiwa yivosho. Usathana ushaya ivosho kubantu. Akakhathali ukuthi ungakanani ngumfundisi ungakanani noyini. Ushaya ivosho nakunoma ubani. Ngisho ngalibukisa ukuthi linjani noma kuphi noma kushaya ivosho Satan kwehlile. Asibalekeleni ukuthi le ndoda ayingayishaya ivosho phakathi kwethu. Ngoba thina silandela uAlpha noOmega. Owokuqala nowokugcina. Asazi omunye ukuthi uyomthola. Sesizwile ukuthi akubona abathi Nkosi Nkosi. Abawunge sinobufakazi emazweni akithi. Khona onke kwaduma lapha kuthiwa ingane ayifunde eziphase kahle ziyofunda eCuba. Yasi yaphasa ingane yakithi yaphasa kahle kakhulu. Kwathola kathi izofunda eCuba. Yasi ibhalisa iqeda. Siyama abazali babo basebebe ababanayo imali yokuthi register yenze zonke izinto. Yazi ke ifundisa ukuthi uma ufaka iCV ufaka konke namafoni akho. Lwangena ucingo. Kule ngane kwathi uyafunakala eGoli airport. Yaxakeka ingane ukuthi izokwenza njani ngoba manje ayikhokhanga. Bayinika abazali imali ingane yaphela. Yayakhona. Ithe mayifika mafoto esikaxa uNkulunkulu ayibonga Nkosi. Yafika ingane ile ngisifoto lenyanga yezulu. Yathi yangena office wathi uphethe khona umfana lomkhulu wakho uyakuthanda. Usekhokhele yonke imali hamba njengamanje hamba eairport. Yini sivumo uSathana shaya ivosho enhliziyweni zethu. Sivumelana. Yahamba ingane yawufunda eCuba. Ifundiswa ubani? uAlpha noOmega. Owokuqala nowokugcina. Ayikho into engabanga bikho la. Amakhaza, umoya nomoya. Lokafika umoya omkhulu kwaze kwadlikizeka iDokotela lapha kwahleka ababhansana ngathelwa ngathi hawu asengahamba njalo uhleka ababhansana. Nkosi yamakhosi ngathi uyazi wena. Namanje sisahlele khona ayibonga Nkosi. Wasambeni kahle. Nkosi yamakhosi siyakhuleka Nkosi yamakhosi. Khona inkosi lapha yakwabheka ukuthi hamba phambi kwethu. Sicela Nkosi uyilule insuku. Siyacela uNkulunkulu. Amazwi ahlakaniphileyo 22 iverse. Uyu 22. Kodwa leli verse liqondene nondaba ezitha. Lapha abantu bejika akajike. Funda. Ngizoyifunda esandleni mawuluza. Ungamphangi. No. Amazwi ahlakaniphileyo 23 verse 23. Thenga iqiniso.
iqiniso. Thenga iqiniso. Ungathengisi ngalo. Ungadayisi ngeqiniso Nkosi Sibusiso. Akadayisi namhlanje ngisungakhuluma nomuntu omkhulu kangana mawuthi sithi ujikile. Usedayise ngeqiniso. uJesu wayedayiswa ngabafundi bakhe ngenxa nje yemali, hayi ukungena ezulwini. Oseyamakhosi. Alpha no Omega, ngisho sebethi baqedile ngawe. Mayengakavuma uAlpha no Omega, akukho kuzokwenzeka. Siyabonga maNazaretha aseMpumalanga ukuthi ubaba namhla uzohamba phezulu. Washo njalo umfundisi uNhlabathi wathi ngelinye ilanga baba uhamba phezulu. Ngathi kuNkulunkulu angasikhumbulele umfundisi uNhlabathi, ayibonge Nkosi. Njengoba ubaba uzohamba phezulu, hayi kukurisha mfowethu mana, hayi awungisize. Ngifuna ungitshele mawukukurisha ukuthi le pulpit kuphi. Simbizile lo baba lo wakha lapha ngathi baba siyacela le pulpit ungayakhe kwindawo. Ngoba thina sikugulisha silanda nje uxwephesha. Cha ungagugulisha uzufika eDubai kodwa. Ngeke uyithole. Uyathi baba le ndlu enje uyoyakha makusho umnikazi uAlpha no Omega. Hayi kusuke nje umuntu ashaya ivosho nje bese ufuna indle nje ngakubo. Akayithole. Xwephesha lesimlandile ukuthi akazokwakha lapha. Siyabonga maNazaretha. Wanga maNazaretha aseMpumalanga siyawabongela ukuthi abe nomzo omhle kangaka. Ikhona inselele enkulu yeinhliziyo. Ukuthi neinhliziyo zibe nje khona ufuna abaqaphela imisebenzi 20:29. Sebenzi 20:9. Nanso lento afika iqaphela. Ngoba Nkosi yamakhosi asazi ukuthi kwenza konakele. Cha ivosho lishaya nakulapho isonto. Kodwa lapha lifanele ukushaya ivosho ngoba laba ababephethe isatalism ababethi uthi umnikazi wabo ziyamxhopha lezi ngubo. Sebenzi 20:29. Ngokuba ngiyazi lokhu. Uthi umpostoli Paul ngokuba ngiyazi lokhu. Emva kokumuka kwami. Uyothi emva kokuhamba kwami. Ungene phakathi kwenu izimpisi. Uyongena phakathi kwenu impisi ayiphangayo. Ezingawuhawukela umhlamba. Hayi Nkosi Sibusise. maNazaretha sihawukela lo msebenzi kaNkulunkulu. Singangeni njengeimpisi la eMpumalanga. Asingangeni njengeimpisi la eMpumalanga. Asingene ngoba sizokhonza uNkulunkulu. Asingene ngoba sizotshela abantu baseMpumalanga izinto ezinhle ezenzela unyaza, ayibonge Nkosi. Indaba ezithi Nkosi yakwaSibiya. Ithi khona umuzi ngazi noma wasekhaya kwakhe iphunyawo. Kodwa yafika yathi la kwakhe iphunyawo, ayibonge Nkosi. Siyabonga indaba ezithi. Isho ngenhliziyo ukupha unyawo ngenhliziyo sekwandeni la, ayibonge Nkosi. Wasophana impisi. Eyingaboni ukuthi silandela uAlpha no Omega. Oqala nogcina. Noma sebethi baqedile ngawo. Kodwa manga ngavuma uAlpha no hayi kwenzeke. Bafowethu asilandele unyazi ngeqiniso, ayibonge Nkosi. Unyazi lo uNkulunkulu. Sivimbe le ndoda eshaya ivosho, ayikhethi nokuthi ungakanani. Manje iyangena nje inhliziyo nakuzodansa njengayo. Nkosi yamakhosi, awubaba. Siyababongela abantu baseMpumalanga. Ngelanga sawe sathi silapho bavele kwadliswa nje lokho oza lapha eNjomane. Inamatoma khona ihashi. Awu kwathwala ihashi khona iTempere nje thengele ihashi lathengela abelusi bakababa. Inkosi babusise lo Tempere. Hey. Inkabe ngangilanda eDumbe zawufika eMpumalanga. Ayinone inkabe. Ngathi ngiyayithenga indoda iyakhipha ishumi lengabe isibani sawo lo tata ezingabe. Yasitshela nasesifena bathenga yathi angiyiniki nina lezi inkabe. Ngiyini unyaza, ayibonge Nkosi. Dayisi inkabe ezishumi umuntu ngeke ka 10,000. Wazehlisa zonke. Sathi siyafika kwenye sinika 4 yathi ngathi ngilahlekelwe izinkomo lapha entabeni ngabiza unyazi ngayithola. Ingakho nti ayethi angifuni nithenge ngawathenga zonke u4.
wakhokha abashumayo. Nkosi yamakhosi, akuvumi ukwedlula enhlizweni yami ukuthi ngafike ngaba mubi la. Ngifika la eMpumalanga. Kuthiwa ayikho Nkosi yami, ha? Abayeka abantu ukuthi umubi. Khona umfundisi engimthembe kakhulu. Lo bathi uGcwensa kusemaphephetheni. Naye uyakusho lokho ukuthi ngumubi Nkosi yamakhosi. Angimazi bathe nje ukuthi ungifunani noma uzwa ngabanye ngimubi makunjani. Osemakhosi nokhanyile njalo sekuthiwe yiwele lawo. Khona umuntu oseduzwa uNkulunkulu kuthiwa mubi. Bathi bembala bethi uyabona usimelana. Cha ushozi ngekulungile mfowethu shozi. Asihlale nje nobubi bethu. Ukuphi namhla? Oh awukhethe uzwe kwami ngiyabonga uma ukhethe uzwe kwami. Ngoba uhlala eduze kwami shozi. Akhale mkhungundlova abantu Nkosi yami mhla wecala. Khona indoda lokho yasilandela njalo sino shozi yathi hawu uhambe kabe ecala. Yathi ubengasemubi ushozi noSibelane. Ubungathi abasakuzwa ukudloka umnandi. Hayi siyakuzwa ukudloka umnandi nathi. Hayi. Sathi basifika egroundini wathi umnikazi uAlpha noOmega wathi siyamazi umelusi. Kwamoyisele noma ubani. Yini inkinga kodwa bakithi? Yini le nekuhluphayo? Ufonani? Sebenzela ukuyezulweni la. Hey, ayikho into elikhulu nje abantu bakufica usedakeni bethi mfundisi. Kade wafa ukafike la uya khona. Uselana manje. Uthi uyayibona inunu, uyayibona umuntu wangena ezulwini oyinkinga. Owayengenawo ngisho iarrowment endlini yakhe kodwa izinjo Lazarus. Kodwa ingilozi zami sesifubeni saAbraham. Isicebi saswe Hades la kushisa khona. Sambona uLazarus ekude noAbraham. Ehleze esifubeni. Ha? Uyohlala kwesigabane sisuka wena. Njoba uvumela le ndoda ishaya ivosho nje. Bongela izwe laseMpumalanga. Ufike lolandela isizwe. Wena uyathanda osilandela awulapho seyakhona awuqala kenisibili elapha Siyabonga bangcwele. Bongela eMpumalanga saphuma. Sakhuleka uNkulunkulu ngomsombuluko sakwaNdebele. Hey, sanethe endleleni siphumile ngapha. Masifika leli uNkulunkulu sithi awuyizolo lihle nje. Hey, sanetha bakithi. Bake banetha abantu emgidini wabona utho. Bese beshoka abahla bathi hayi siyagezwa. Sigezwa singcoliswe yini? Sivumelana ukungcola. Asingavuma ukungcola maNazaretha. uNkulunkulu ophambi kwethu simbonile. Isishilo incwadi yathi akubona bonke abathi Nkosi Nkosi. Singaxhoma sithi ngolwethu unyazi. Kodwa kukhona la siya la singazikhona. Ofuna inhliziyo zethu ihlale ihluphekile ukuthi ngabe Nkosi siyofika yini. Ingabe Nkosi uyosikhumbula yini? Nkosi yamakhosi. Ngiyabonga ngibongela izwe lakithi ngibongela nomndeni wakithi nje ongelutho. Baba, cela uNkulunkulu umdala wensuku ukubhekela umsebenzi wakho. Inkosi ayibuseni kuswile. Inkosi.
Angazi noma umfundisi sibesayini. Mina ngishaye itafula. Angazi noma seqeda yini. Kusimbusisa. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesitabelelo sikhulu 228. 128. Sizocela umshumeli inkosi wasebhewunozi asifakele esitabelelo inkosi imbusisa.
Mfowethu uShembe oNgcwele. Baba silapha phambi kwakho sizobonga zonke izinto ezinhle ozenzela zona nsuku zonke. Sibonga ukulala siphila waphinda sivuza umphefumulo selangani nenyama. Sibonga nokusivikela ey'ngozini zemgwaqo zazafika lapha siphephile. Sicela nabasendleleni baba ubavikele bafike labo bephephile. Noma sizoni baba sicela ungasuki kithi. Hlala nathi ngey'khathi zonke. Bese sifundisa ukukholwa. Senze singalingwa into zomhlaba eziphelayo. Siphe namandla unqoba yonke into kwemadimoni. Usichithele izizithazo kuNazaretha. Khulise kugcwala umhlaba. Bese uphilisa bonke abagulayo manje naphakade. Amen.